Uphathe kanjani unyaka wakho wokuqala enyuvesi? Selokhu yagcinana ngephasika. Ifoni yakho iphindanga yangena. Siphamandla Ncibijane manje. Ushola ukuthi ingane ngaleyo ndlela ukuthi uhluleke ukufunda wezakho. Hayibo. Kanti Bramfontein wabanjani? Likwenzeni ibhola sithando sami? Cela ungangibizi ngalokho. Alingishintshanga igoli. Imina. Angisakufuni. Ingakho ke ngishintshile nesithatha pack sami. Nasekhaya ngabatshela ukuthi bangakuniki inombolo yami. No, Vuyo, no. Bekukuhle Vuyo. Bekukuhle. Yebo, Sipha, bekukuhle. Kodwa sekuphelile. Ngisedolobheni, jaha amaphupho ami, kunzima. Ulana emakhaya, angifuni ukuphelela emakhaya nami. Angifuni ukuphelela lana nami, angifuni ukuphelela emakhaya. Pho mina ngithe ngizolivimba yini iphupho lakho Vuyo? Aqonde. Sipha. Love is about sharing similar dreams between two people. Ngile ula. Ngiyale uyala. Angifuni siphile impilo yokuthi siyathandana. Kodwa eqinisweni sibe sazi ukuthi silwela ukuhlala sithandana. Soluthatha phi olunye uthando? Ungashiya lolu phansi. Ziyabanda inhliziyo zabantu la ngaphandle Vuyo. Asihlale. Siyaqhubeka. Siyaqhubeka ngithi. And I will always love. Ey, awukahle Sipha. Akusike Hollywood la. Se Bergville. Aye Hollywood. Umhlaba wangempela uyazenzela. Futhi awuzwelani. Kusho inhliziyo yami. Eziqhenyayo eziqajayo. Sengithanda omunye. Ngiyaxolisa. Ngokungangabazi sengithanda omunye. Vuyo. Uye losho kanje kimi. Ngalinge. Ngalingikhale Sipha. Uqala ukukhala manje, inyembezi lezo ikhalazo zobe isizathu zokuthi ubambelele inhlungwini zothando. Inguna phakade.